Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu inkosi yethu, siyabonga moya ongcwele, siyabonga uNkulunkulu nomusa nangalesi sikhathi Nkosi ntambama sihlangene Nkosi kule ndawo. uNkulunkulu nomusa silapha Nkosi ngenxa yecebo lakho. uNkulunkulu wethu siyakubonga, ngiyacela ngegama likaJesu ukuthi ube khona Nkosi, ube kanye nathi, usembathise Nkosi inkazimulo yakho, usikhanyise uNkulunkulu wethu. Siyacela ngegama likaJesu, Baba wethu ongcwele, sisazolalela Nkosi ukukhuluma, ngiyakhuleka Nkosi Jesu kuba ube kanye Nkosi nomntwana wakho ozoma phambi wethu akhulume ngalokhu Nkosi omphathise khona. Ngiyacela Nkosi ukuba umbiyele. So cela nje Ivule 199 social ivese elodwa bese sidedela ubaba eze ngaphambili kube nenkonzo yakhe egameni lenkosi yethu Jesu. Jesu Kristu inkosi. 199 Exilwe. Zwile sibeka nalelo verse. Thina sonke thina
emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngikukhuthaza vele sihlale phezu kwendaba ngalokhu ngibingelela kade sibingelela sihlezi sikhona sonke noma sekhona sebehambeleke banama-commitments abo. Ngiyadabuka nobahamba bayakhala abathanda ukuhamba baphoqwa yisimo asazi-ke. Jesu wakhuluma amagama abuhlungu ethi kwenye insizwa ngilandele ethi ngisawenzwa kubaba bajeka abafileyo banjengoba abafileyo baba wena ngilandele. Hayi angazi kodwa sengishilo kodwa ngihlobo angicele ninikeze ubaba uBishop Khuzwayo imike akhulekele izwi. Jesu Kristu waseNazaretha singena kule session uNkulunkulu wethu yesibili sizolalela izwi lakho uthe aliboyilambatha njengawufezanga umsebenzi. Yembatha incebo yakho uNkulunkulu wethu uprofethe ngayo phezu kwempilo zethu. Baba simelana nayo yonke umoya esitha uSathane emelene nebandla. Baba siyakhona isikhathi sethu lesi ukuba umsebenzi wakho uqhubeke. Yembatha ibandla lonke wembatha ogcotshiweyo uqhubeke uprofethe naye. Bonke abazophuma la baphume bakhiwe bengamasosha aqinile anamandla waliqoba lelizwe. Qoba ngebandla lakho kulesikhathi sokugcina egameni likaJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabonga baba, sambonga uNkulunkulu sizoqhubeka-ke inkonzo yethu number 3. Ngizibala number 3 angiwabala ama-sessions kababa kodwa kuyiziy'nkonzo nawo kodwa ngikubiza number 3 kufuneka zibe u-4 namhlanje kusho ukuthi kusele ukuyosala yokugcina emva kwale bese kusasa kugcina inkosi sobe siphusha number 5. I-theme-ke isho njalo kwabecebo konke kusebenzelana kube ngokuhle. Roma chapter 8 verse 28 izwi elumgogodla kufanele sifunde. Ngake nga-attend inkonzo kwenye indawo ngi-expect ngizoshumayela ngakusasa. Ngithande uma ngizoshumayela mmenyiwe makuney'nkonzo ezinganeno ngibe khona ukuze ngibe ne-feel ngizwe ukuthi bayibandla elinjani kwenzakalani. Ngangisemusha-ke nokho umsebenzini wenkosi kodwa uNkulunkulu esengifundise lokho. Uma ngifike babememe insizwa thizeni yaseThekwini engasazi ukuthi ngaphi. Ayisukumeke ethi khuluma ngesizwe kuyavula. Angazi yathini ngathatha iBhayibheli ngoba sengithi kufunda iBhayibheli. Aqhubeke yakhuluma nginakile. Ngithe inhliziyo yami ithi yini ngisinde esandleni manje ngiyabheka iBhayibheli. Ngibuyisa ingqondo. Inkonzo yophela likaze lifunde iBhayibheli lokhu ngibambile. Ngamagama-ke ngizama ukuthi kufanele sisifunde isisekelo esiyizwi noma ngabe siyasazi. Roma chapter 8 verse 28 siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababiziweyo ngecebo lakhe. Noma ngasizukuya-ke esiNgisini manje sesiyalazi ngesiNgisi. Enkonzweni ekuyandulelwe sikhulume kabanzi kodwa-ke sizoqala ukushintsha-ke manje sithi kufanele siqonde ubizo lwethu.
isihloko engena naso kule nkonzo kufanele siyiqonde ubizo lwethu. Okusalile ngale usalile uthi Nkosi ngabe ngisaphindela kuko ingoba lokho athanda ikhulume abe ngahlelanga ngokwami kanti yena behlelile lokho esikhulumile. Siqala-ke ukuthi kufanele siqonde ubizo lwethu ngoba sisazozilanda ngalo phambi kaNkulunkulu. Ngakho-ke ngifisa sazi ukuthi sabizwa nini, umuntu ubizwe nini. Sike sayithinta izolo kwathiwa izikhathi zingakabibikho. Uthi umbuzo inini lapho izikhathi zazingakabibikho. Inini sizophendulela nale nto engingayiphinda kancane ngalo 3 days okuzoba mnyama emhlabeni wonke odida abantu. Inini lapho zazingakabibikho isikhathi na. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngizotaphula-ke Timotheyu wesibili chapter 1 verse 9. Usitshela ukuthi sabizwa singakabikho ikhathi. Owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele. Kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwecebo nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabibikho izikhathi. Saphiwa izikhathi zingekho kuKristu Jesu. Kukonfirma lento esike sayikhuluma ukuthi sithunyiwe la ukuthi asazi ukwenze kwabhlenga uNkulunkulu. Sayenzelwa ifa umhlaba ungakasekelwa, senzela izinto umhlaba ungekho. So lelizwi-ke manje lizositshela enye indaba lithi wasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwecebo lakhe nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho ikhathi. So ukuthi le nto le yenzeka manje kade yaplana uNkulunkulu. Sihlale kukhona leculo eliyisiXhosa elithi wagqiba phela isiXhosa ukuthi wakugqiba kudala wakwenza kungakenzeki lutho. So ngamanye amagama thina sigcwalisa umbhalo. Ngakizwa ngisekhuluma zikaJesu ukuthi uJesu ngizogcwalisa umbhalo. Hayi yena yedwa sonke sogcwalisa umbhalo. Ngoba lento uNkulunkulu wayihlela izikhathi zingekho. Uma izikhathi zingekho ukuthi umhlaba wawungekho. Uma umhlaba wawungekho sasikuphi? Sasikuye. Saphiwa umusa ngokwecebo lakhe izikhathi zingekho. Ngifuna-ke siphendule le issue ukuthi nini lapho izikhathi zazingekho. Ngoba it's very important to understand the law. Siyeqaleni uGenesis chapter 2, sorry chapter 1 verse 2. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezulu kodwa, ngekho umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. It's million years lesikhathi ukukhulunywa ngaso. Angazi noma niyaqonda yini ukuthi uGenesis 1 verse 1 kunegap eminyaka eminingi between uGenesis 1 verse 1 noGenesis 1 verse 2. Ngiyabuza, ninalo lolo lwazi? Ake simfunde uGenesis 1. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Athi verse 2, umhlaba wawuyihlane elingenalutho, kwakungubumnyama phezulu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi. Lento ku verse 2
ineminyaka eminingi between uverse 1 noverse 2. Niyayazi history kaSathane? Nangithusa. Ayekho wazi history kaSathane? Okay. uNkulunkulu atwenze into. Ngalokho kuke manje thina. Esekube chapter 14 kaIsaiah. Imnike history kaSathane. Ifuna ukuprova igap between verse 1 and verse 2 ukuthi ngeqhelelene iminyaka eminingi kakhulu. uSathane lokukhulunywa ngaye la verse 12 Isaiah 14 yebo kuwa kwakho ezulwini khweze elikhanyayo ndodana yokusa nokunqunyelwa kwakho phansi wena owawuthobisa izizwe. uSathane lo chazwa la wayeyingelosi ekhanyayo kwingelosi yekhwezi. Ngidonke ukuHezekiel lakhulunywa khona ukuthi wayeyingelosi eduze noma sokuthola khona la. So what history kaSathane kuthiwa wayethobisa izizwe. Kusukela kuAdam kuze kube manje ukhona umuntu oseke waphila noSathane wathobisa izizwe. Okusho izwi la ngaphandle kwale ndawo akukho. Thina siqala uSathane uGenesis 3 engene njengesimo senyoka. Asimaze ethobisa izizwe. Lungile. Verse 13 wena wathi enhlizweni yakho ngiyakukhuphukela ezulwini ngiphakamisa isihlalo sami sobukhosi phezu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Ngihlale entabeni yomhlangano ngasekudineni kwasenyakatho. Ngiyakukhuphuka phezu kwezindawo eziphakemeyo zamafu. Izenze ngibe ngangophezu konke. Kepha uyakwehliselwa endaweni yabafileyo ekudineni komgodi. Yona history kaSathane lesinayo la. Nangale uHezekiel. So uSathane wayeyingilosi yokukhanya. uSathane waphakama wathi uzohlala entabeni kaNkulunkulu abe ngaNkulunkulu. Ikhona enye indawo esizwayo le ndaba ngaphandle kwala. Ayikho. Simthola uSathane uNkulunkulu ehlangene namadodana akhe ngesikhathi sikaJobe. Ethi uNkulunkulu uphuma uSathane ethi ngiphume uzulazuleni emhlabeni. Asimazi uSathane ekhuphuke eyohlala la. Wayeseyingelosi ngaleso sikhathi uSathane. Kwakunabantu ayebathobisile emhlabeni wayenikezwa amandla uSathane emhlabeni. Yile gap ke between verse 1 and verse 2. Umoya kuPetro uthi uPetro uNkulunkulu akasawubhubhisa umhlaba ngamanzi njengoba enza. Ukubhubhisa umhlaba ngamanzi ukwenza. Akuyona lento kaNoah. uNkulunkulu akawubhubhisanga umhlaba ngamanzi ngesikhathi sikaNoah. No. Wabulala abantu kodwa umhlaba akawushintshanga. Wabulala abantu ngamanzi, ehla amanzi umhlaba wasala njengoba kade kunjalo. Waseyaqala waphila uNoah wazalwana kwani. So uNkulunkulu akawubhubhisanga umhlaba ngamanzi ngesikhathi sikaNoah. Wawubhubhisa ngamanzi ngalabo abantu ekungakhulunywa lutho ngabo ayebabethotshiswa uSathane. Abaqala kuverse 2 kuthi umhlaba wombozwa amanzi umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kodwa. So uverse 1 kaGenesis 1 noverse 2 kaGenesis 1 qhelelene ngeminyaka kunesizwe esaphila lapho esadala ukuthi uSathane axoshwe ezulwini. Thina simqala kuAdam esexoshile. Senangizwa bani? uJesu Kristu enkosi. Ijulile lento ngenkulunkulu. Ijulile kodwa injalo. Akaze athobise izizwe uSathane. uSathane uqhaphese umoya esedukisa abantu ngobaqala ngoAdam. But la kukhulunywa eyingelosi, kukhulunywa la eyikhwezi elikhanyayo indodana yokusa. Awuthi ngibheke lapha. Akukho bezayo ukuthi uHezekiel bani. 28. Ya, nami yakho ingqondo kancane ukuthi 28. Ngifisa siyibuke khona ngizoyibona ukuthi ngempela kunegap enkulu. Ngakho ke bengekho ekutheni. Umthetho wami ngizozama ukuchaza kungakabiki ikhaya.
Sengilele 18 angiyabona ngibone le 28. Yeah, 28 verse 11. No, verse 12. Noma sanqala verse 11. Izwi likaNkulunkulu lafika kimi lathi, ndodana yomuntu, yenza isililiselo ngenkosi yaseThire uthi kuyo, isho kanje inkosi uJehova ithi, wawuluphawu lokupheleleyo, wawugcwele ukuhlakanipha, wawuphelele ngobuhle. Ukhulunywa ngoSathane. Wawuse-Edeni, insimu kaNkulunkulu, onke amatshe anqabileyo ayeyisisibekelo sakho. Ayabalwa-ke isadiyo, itopaz, nedayimani, neshwam, nejaspi, nesafire, nesimagaridu, konke kuze kufika kuthiwa isivunulo sakhe. Uma ufunda ngoNkulunkulu ukuthi unjani, kubalwa lawa amatshe kuNkulunkulu. Mhlawumbe into esoyifunda ngelinye ilanga. Khona la ichazwa khona uNkulunkulu enalazi izidalwa eziwu-4. Izidalwa eziwu-4 mazichazwa zinamehlo umzimba wonke. Zibuka ngemuva, zibuka phambili, zibuka yonke indawo. Yengibiza ukuthi security kaNkulunkulu ngoba izona ezizungeza isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. But angikho-ke la. Sizama ukuchaza uNkulunkulu ukuthi ujule kangakanani. So uSathane wayejulile nesambatho samatshe. Kuthiwa izivunulo zakhe nezisekelo zamatshe zaziyigolide zilungisiwe ngosuku lokudalwa kwakho. Yes. Wawuyikherubi elidotshiweyo elisibekelayo, edotshiwe eyingelo senkulu. Ngakubeka waba sentabeni engcwele kaNkulunkulu, wahamba phakathi kwamatshe omlilo. That's how powerful the devil was. Ehamba phakathi kwamatshe omlilo engamshisi. Wawuphelele ezindleleni zakho kusukela osukwini lokudalwa kwakho kwaze kwafumaniseka ukungalungi kuwe. Ngobuningi bokuthenga kwakho wagcwaliswa ngokudlova, wonile. Ngalokho ngakulahla ungcolile entabeni kaNkulunkulu. Ngakuchitha wena kherubi elisibekelayo, ungabikho phakathi kwamatshe omlilo. Inhliziyo yakho yakhukhumala ngobuhle bakho, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho ngokukhazimula kwakho. Ngikulahlele phansi, ngibeke phansi kwamakhosi ukuba akubone. Ubekwe phansi kwamakhosi, apha kwamakhosi. Asiwazi. So ilezi indawo ezimbili kuphela ekhuluma ngoSathane. Then that leads us to say uGenesis 1, uNkulunkulu edala izulu nomhlaba. Kukhona abantu abaphila in between isikhathi sikaAdamu. Yileso uSathane ebusa kuso enikezwe amandla. Seniyangizwa manje. Yakhukhumala inhliziyo yakhe verse 17, wonakalisa ukuhlakanipha kwakho, ukukhazimula kwakho, ngikulahlele phansi, ngibeke phansi kwamakhosi kubabona. Ngobuningi bobubi bakho ekuthengeni kwakho okungalungile, ungcolisile izindlu zakhe ezingcwele. Ngase ngiphumisa umlilo phakathi kwakho wakuqeda. Ngakwenza umlotha emhlabeni emehlweni abo bonke abakubonayo. Bonke abakubonayo phakathi kwabantu bamangala ngawe, usuluvalo, awusayi kubakho kuze kube phakade. uJesu-ke yikho ethi kubafundi bakhe mabebuya bawu-70 bencoma ukuthi amadimoni abathobele, ethi ngabona uSathane ewezulwini njengonyazi. Wayesho lesisikhathi. Seningizwile-ke manje. Genesis 1 noGenesis 2 verse 1, ungathi Genesis 2, Genesis 1 verse 1 noGenesis 1 verse 2. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni, at the beginning. Bese kuba negap esingayazi. Bese kuthiwa umhlaba wawuyihlane. Lelo hlane yileli okwakade kwehleuza umtholo babhujisa umhlaba. Sesiwuphikha lapho umhlaba manje. Ngitheke ngizoqala ku verse 2. Ngichazane izikhathi zingakabili. Kule iBhayibheli onayo olphethe. Uthi verse 2, umhlaba wawuyihlane lingenalutho, kwakungubumnyama phezu kodwa, kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Verse 3, uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya.
Yikuphi lokhu kukhanya? Ngilapho ke la ngikhona. Ake siqhubeke. uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini, ubumnyama wabiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lokuqala. So usuku lokuqala uNkulunkulu wadala ukukhanya. Wasehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Ubumnyama wabiza ngobusuku, ukukhanya wabiza ngemini. Kuyakhulunywa uthola ngesikhathi. Khona ukukhulunywayo. Angithi ngiphendula umbuzo ukuthi imini la kuthiwa zingakabikho ikhathi. Asiye ku-verse 14. Ngenxa yesikhathi bese wagijima onke ubone ukuthi udaleni in between. Bese yaku-14 manje. uNkulunkulu wathi makube khona emkhathini wezulu izinkanyiso ezahlukanisa imini nobusuku. Zibe izibonakaliso zezinkathi. Saqala lapho isikhathi. Verse 14. Zibe izibonakaliso zezinkathi nezinsuku neminyaka. Iqale ku-verse 14. Verse 15. Zibe izinkanyiso emkhathini wezulu zokukhanyisa emhlabeni. Kwaba njalo. Verse 16. uNkulunkulu wazenza izinkanyiso ezimbili ezinkulu. Inkanyiso enkulu kube ibusa emini, nenkanyiso encane kube ibusa ebusuku, kanye nezinkanyezi. Verse 17. uNkulunkulu wazifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni. Verse 18. Zibuse imini nobusuku, zahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle, kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa. Day number 4. So uday number 1 uNkulunkulu wadala ukukhanya. Day number 4 wadala izinkanyiso. Wasedala izikhathi. Then the question is, kanti yini ayikhanya mayithi makube khona ukukhanya? Siyahambisanayo manje. Yini le ayikhanya na? Asiye kuMathewu 24. Lokho dida abantu bethi ke kuzoba mnyama 3 days yonke lenyaka yabo. Sesiyalapho ke. Verse 24 siqala verse 26. La kukhulunywa ngokufika kwenkosi uJesu. Ngakho-ke uma bethi kini bhekani usehlane ningaphumi, noma bethi bhekani usendlini ningakholwa, ngokuba njengonyazi kuphuma empumalanga lubonakale kuze kube sentshonalanga, kuyoba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Ubani ongangitshela ukuthi kuphi lokufika? Sengifundisekile bafethu inkosi yaseGreater ngacacisa ukuthi khona i-second coming, kukhona i-rapture. Ikuphi lokhu ukufika? Angizwanga? Namhlaza. Namhlaza. I-rapture khona yedwa umbona uJesu. Nge-rapture. We will just be raptured. So sibene sihlwithwe nje. Thina esihlwithwayo siyombona emhlabeni akayubonwa muntu. Mawusalile uqala Johnson uthi ngithatha kufanele bakutsibane siyabonwa namhlanje. Luyikhalele ethi uzwe kwa TV basho njalo kasebebonisiwe ukuthi kobe kudramatizeka kanjani. Bantu bogijima ema police station bo report bakuthi bandla simboni. Report olahlekile. Nomunye thaka bakhona wedwa hayibo. Lihluthiwe ibandla sebehambile. Makuhluthiwe ibandla khona yedwa yobona. Siyamsana bazalwane. So i-second coming yobe mbuye ezonyathela emhlabathini. Fundisile greater. So ke uma kuthiwa ke verse 20 ngokuba njengonyazi kuphuma empumalanga kubonakala kuzobe sentshonalanga, kuyoba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Second coming. Bese kuthiwa ke verse 28 noma phi lapho kukhona isidumbu kulapha amanqe yokuthanela khona. So ke ngamagama mayisebuya yila sokuthanela khona. Othi niyobe buya nathi la kokuthanela laba babebulawe ngegazi laba babulewe ngayichazela eGreater. Verse 29. Kepha masinyane emva kosizwe lezo zinsuku ilanga lofiphazwa
inenyanga ayikukhanya nezinkanyezi ziyokuwa ezulwini amandla ezulu azakuzanyazanyiswa khona kuyobonakala ezulwini sibonakala sisendodana yomuntu bese zikhali zizwe zonke zomhlaba zibona indodana yomuntu izomafuyini angishayi 19 nabu lokumnyama abakhuluma ngabo bobe kudalwa yini lokumnyama na ngoba kuzobonakala uJesu ngesikhathi ebonakala kufanele ukukhanya kwelanga kuphele njengoba uNkulunkulu mhla edala ukukhanya lalingekho ilanga ayisezizwe ngempumuzo day 1 wathi makube khona ukukhanya akukhanyisanga ilanga uze walidala ku day 4 kodwa lokhu kukhanya wakushayela umthetho ukuthi akukhanye emini kwaba yimini ubusuku kube sebusuku but ilanga inkanyezi yonke lonke ingekho so mase qhamuka uJesu lezi zinto ilanga nakonke kudalile kuyophelelwa amandla sekufika ukukhanya kwangempela akuyingeke kube emnyama emhlabeni nayinto balahla so ngamagama imithetho uJesu eqhamuka ilanga lofiphala inyanga nezinkanyezi kuwe ngoba sekufika ukukhanya kwangempela ngeke kube emnyama emhlabeni kuyoshintshana njengoba usokwenza njani uyabonela kunalama generator lawo ukuthi makhamba ugesi isidathele idumu ushintshane ngakugcina ngabangamnyama yinto yokwenzeka hayi le 3 days abakhuluma ngabalifuli yinto ngiqalela ngoba ngifuna ni understand ukuthi uNkulunkulu wadala ukukhanya kungekho lutho olukhanyisayo so asingadideki sithi sikhanyiselwa ilanga yebo sikhanyiselwa ilanga kodwa mayithanda ngaliqisha kudlule ukukhanya emhlabeni yikho kuthiwe ezulwini uyoba ukhanya kobe kungekho langa ngekho nyanga ngekho lutho ukukhanya uyena uqobo lwakho so ngesikhathi edala ukukhanya kwakukhanyisa yena so uJesu mayiqhamuke ukukhanya kuzabonakala koqisho kwasemhlabeni bese kumnyama bese kuqhamuka ukukhanya kuze wonke umuntu ambone uJesu eqhamuka bese zonke izizwe zikhanya ithi iBhayibheli kwisambulo nabamgwazayo bayolila uJesu Kristu inkosi sisahambisana kwenkosi sengilahlekile ngihamba ngedwa mhlawumbe sengihamba ngedwa ijulile lento engikhuluma ngayo manje ayijulile ifuna umoya kaNkulunkulu so ke uGebu kaGenesis ngiyaphinda Genesis 1:1 wadala izulu nomhlaba nalabo abantu esingabazi abaphila noSathane waze wababulala wabhubhisa umhlaba ngamanzi waqeda wasekuza umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka waseze oqala ke sedala ayedala bathi mabe khona ukukhanya kwasekuba khona ukukhanya angithi lokuday 2 lesikhathi ehlukanisa amanzi manje ethi awasuka emhlabeni esenza yonke lo system umuntu wazomdala ngo day 6 umuntu day 5 angisakhumbula but engizama ukuchaza la ukuthi yilokho ukukhanya kwakhe uJesu uthi mayiqhamuka ukufiphalelana inyanga sifunde kahle manje kusiphinde verse 29 kepha masinyane emva kwalolu sizi kwalezo zinsuku ilanga liyakufiphazwa nenyanga iyukhanya nezinkanyezi ziyokuwa ezulwini amandla ezulu awuzanyazanyiswa ngoba izobe isifikile indodana kaNkulunkulu ihamba nabangcwele nebandla ngoba phela sobe sesikade sithithiwe thina sayakela ubuya nje uzobusa leminyaka e1000 nathi sisihambisana uma lithi iBhayibheli zingakabibiki izikhathi kwaba khona ukukhanya kodwa isikhathi sasingekho kodwa manje makuthiwa zingabiki izikhathi bese kuthi umhlaba ungakasekela kusho ukuthi kungaphambi kokuthi uNkulunkulu adala umhlaba nezulu sase sikhona sikuye kusho ukuthi sesiphile million years if not billion sile kuye kodwa manje sikhohliwe wayibhala le ngqondo ngazi ukuthi ngizalwe ubaba nomama wensipani eyathi uphila kuqale ngasikhathi ngizalwa kanti kade ngaphi nawe kade waphi bengichaza le ndawana le ethi izikhathi zingakabibiki so that you understand noma uyathanda ijwayele ukusho mangithandaza wasenga-understand ukuthi izikhathi zingakabibiki I know what I'm saying izikhathi ziqale ngo day 4 zazingekho
Angazi-ke kulesa sikhathi salabo abaphila noSathane-ke angikhulumi lawo. Kodwa sathi kudala izinto uNkulunkulu isikhathi usidale ngo-day 4. Bathi akube khona iy'nsuku, iy'nyanga neminyaka. Asiphinde simfunde kube sibani. Verse 16 kaGenesis 1. uNkulunkulu wazenza izinkanyiso ezimbili ezulwini, inkanyiso enkulu kuba ibusa emini, nenkanyiso encane kuba ibusa ebusuku, kanye nezinkanyezi. Verse 17 uNkulunkulu wazifaka emkhathini, zazingekho emkhathini. Umuntu wazidala nje lazidalela khona. Wasezifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni. Zibuse emini nobusuku, zahlukanisa ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle kwaba ngokuhlwa kwaba ngokusa usuku lwesine. Verse 15 ucacisa sibuyele 15. No, verse 14. uNkulunkulu wathi makube khona emkhathini wezulu izinkanyisi ezihlukanisa imini nobusuku, zibe izibonakaliso zezinkathi nezinsuku nezeminyaka. Isikhathi sidalwe ngaleso sikhathi ke day number 4. But ku-day 1 wadala ukukhanya. Ukuthi kwakhanyisa abanye uyena owaziyo noma kwakhanyisa yena. Wavela ukukhanya. Kuthiwa ezulwini alikho ilanga konke lelo ukukhanya kukhanyisa yena nendodana yakhe. Asiqhubekele bengichaza ukuthi owasisindisa. Verse 9 kaTimotheo wesibili verse 1. Wasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele kungengokwemisebenzi yethu. Already ukuthi sasesisebenza kwelikamoya ngaleso sikhathi. Wasibiza kungengamsebenzi yethu. Ngamagama izinto esizenza manje sesiyazigcwalisa, sazenza isikhathi singakabili. Siyagcwalisa. uJesu wathi ngizogcwalisa umthetho, ngizogcwalisa okulotshiweyo. Sifananise nenkosi yethu uJesu Kristu. Senza exactly noma khona uzogcwalisa umthetho engakholweni kwabo. Njengoba asho ngoJuda wathi yamuka indodana kaNkulunkulu njengokulotshiweyo, kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe ngcono bazalwanga. So konke lokhu kwahlelwa before the foundations of the earth. Wabethela uJesu, walenga esiphambanweni, esemphikile uJuda. So sonke njengoba sila asiqala ukuphila manje kade saphila. Angazi izwe kodwa uJesu Kristu inkosi niyayizwa lo. Ngiyayikholwa noma niyikholwa noma ngihamba ngedwa nje. Oyini zibukholiswa uSathane esasihlezi naye esuphini. Wona waxoshwa. Ufuna ukuhamba nathi, wahamba ney'ngilosi ezinye. Ufuna thina manje? Hayi singavumi bafowethu, hayi singavumi. So-ke sakhethwa kudala-ke umhlaba ungakabikho. Sengichazile-ke izinkathi. Ngakho-ke uTimotheo wesibili chapter 1 verse 9 uthi saphiwa umusa kuKristu Jesu izikhathi zingakabikho. Saphiwa umusa ngokwencebo lakhe uNkulunkulu, ukungukuthi wasazi engakasibuki. Yikho-ke ethi kuJeremiya 1 verse 5 ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa ngakubeka umprofethi ezizweni. Elesingisi, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet in the nations. Ngakho-ke sakhonjwa-ke ngaleso sikhathi. Uthe-ke kuJeremiya, ngingakakubumbi ngakwazi. Umbuzo wami uthi, wenzani ngalabo ayibazi na? Wenzani ngalabo ayibazi na? Sithintile ngithi zona. Ngoba lokhu kusibuyisela kwabaseRoma 8:28. Sithintile sekuzodlula. Ngokuba siyazi ukuthi kwabamthandayo uNkulunkulu konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo ababizwe ngentshebo lakhe. Verse 29. Ngokuba labo ayibazi ngaphambili wabamisa ngaphambili bafane nesimo sendodana yabo, ukuze yona ibe isibulo phakathi kwabazalwane abaningi. So-ke njengoba siphiwa umusa kuKristu, ingoba saphila naye, kodwa yena yedwa owaziyo nokukhumbulayo, eyindodana kaNkulunkulu, wasesimisa ngaphambili ukuba sifane nesimo sendodana, ukuze indodana ibe izibulo phakathi kwabazalwane. Ngichazile ngathi akwazi ukuthi umuntu abe izibulo ey'nkomeni, ngoba iy'nkomo azifani naye, uyizibulo kwabafana nawe. So sashintsha isimo-ke kusasinjani
senziwa safana nenkosi uJesu ukuze yona ibe izibulo kithina. Verse 30, labo abamisile ngaphambili ubabizile futhi labo ababizile ubalungisisile futhi labo abalungisisileyo ubaphile nenkazumulo futhi. Uma ke usuyiqedile le process noma ke usuyiqedile le process noma yena eseyiqedile le process wayeseloba amagama ethu. Waloba amagama ethu kuphi? Encwadini yokuphila. Uma ke bebuya abafundi bejabule bethi umoya bayasithobela, ithi inkosi uJesu Luka 10 verse 18, ngabona uSathane ewezulwini njengonyathi. Simbonileke lapha ku-Isaya ukuthi waphonswa emhlabeni, nakuBanezekeli waphonswa emhlabeni. Leso sikhathi uJesu ngabona uSathane, ngabona uDansingeke weqheleleka. Abafundi babuya manje phambi kwakhe bathi umoya bayasithobela. Jesu uthi ngambona uSathane ewezulwini. Uthi bhekani ngimnikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela naphezu kwamandla onke esitha, angisoze nonikwa lutho. Nokho ningathokozi ngalokho kokuthi umoya banithobele, kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini. Ithe mina emva kwale process eseyenziwe wabeselo kwamagama ethu ezulwini. Uthi kuJesu thokozelani amagama enu alotshiwe ezulwini. So ke kunalento lesisakhule ekhulunywa kuthiwa phenduka khona igama lakho lizolotshwa ezulwini. Iphutha leyo elalishunyelwa leso sikhathi. Amagama alotshiwe umhlaba ungakasekela. Amagama lekade alotshiwe ayacishwa manje. Akukho gama elilotshwayo. Kade alotshiwe. Abamthandayo uNkulunkulu nababizwe ngokwetele, abathokoziswa izimanga uJesu azenzayo ngabo, kodwa bathokoziswa ukuthi amagama abo alotshiwe ezulwini. Owetebo nje kumjabulisa ukuthi ubeke isandla umuntu asinde. Njengalonkulu sengikhulume ngani, owayezinwebe ezinwebe. Owetebo akajatshulisa ukuthi ibandla likhulu, ngoba uyazitha kanzani ngenze lutho lize libe likhulu. Lenziwe umnikazi walo wafa esiphambanweni. So ayikho thina into esiyenzayo esijabulisayo. Sijatshulisa ukuthi amagama ethu alotshiwe ezulwini. Ngoba esikwenzayo akwenziwa yithina, okwenziwa uyena. Lo mfundisi ombona eqhosha ephakame ejabula ngezinto azenzayo, ingoba akabiziwe ngokwecele. Akazani naye. Uyohlangana nestatement esithi suka kimi ngizokuba ngoba ngizange ngikwazi. Umbuzo wami uthi alotshwa nini amagama na? Sambulo 17 verse 8. Sithi silo wasibonayo sasikhona asisekho, kepha sesizokwenyuka siphuma kwalasha siyebhujisweni, nabakhileyo emhlabeni bayakumangala labo amagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelizwe nxa bebonisilo ukuthi sasikhona kepha sisekho. Komangala bani abakhe emhlabeni amagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekelizwe. Lasekelwa nini izwe na? Lapha kuverse 1 kaGenesis. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Wathi mayidala izulu lithi lapha kuJobe walendlala njengendwala. Wayesedala umhlaba ukuphanyekezela. Ngithi sifundile esikoleni umhlaba uyibhola. Leli bhola esikoleni babeka lento le elima kuyona umhlaba umendawo uphanyekezela. Yileso sikhathi ke okwasekelwa ngomhlaba. Lithi leli verse amagama alotshwa umhlaba ungakasekelwa. Umhlaba unjani? Ungekho. Walotshwa amagama ethu. Ngiyabona sibadala kanjani kodwa. Sesizumkhothisa uSathane nje wayizolo. Azikahle ukhothisa uSathane. Sibadala bafowethu ukuthi asazi sibadala kanjani. Sibadala. Umhlaba uyingane yakuthina. Kodwa uNkulunkulu wakuhlela ngendlela yakhe ukuthi uzozalwa ubani aphile kanje, kuzale ubani aphile kanje. So safika isikhathi so Enoch
sadlula, safika esoMose sadlula, no-Abraham nabo bonke sadlula, safika esabantu esibaziyo-ke manje obaba uThiliza nobaba uDuma sadlula sebemukile, nobaba uBhemu bamukile, so kuyisikhathi salaba abakhona. Icebo lakhe leli kodwa wasazi nini umhlaba ungakasekelwa sonke. Wasibiza ngokwecebo lakhe. So yikho kade ngitheni ngifuna si-understand icebo ngoba manje asiqobo. U-understand ubizo lwakho, si-understand ubizo. Kanti sabizwa kudala kangaka. Kodwa ngenjabulo esikhashana nje yomhlaba imizuzu embalwa usungalahlekelwa umbuso wawukona ezulwini ngoba nakho nje awusawukhumbuli. Hayi kahle bazalwane. So amagama ethu-ke ngiphinde verse 8 kaDisemba 17 isilo owasibonayo sasikhona asisekho, kepha sizokwenyuka siphuma kwalasha sibhujisweni nabaphile emhlabeni bakumangala laba abamagama abo angalotshwanga encwadini yokuphila selokhu kwasekela izwe. Nxa bebonisile ukuthi sasikhona kepha sisekho, sisazokuba khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Umbuzo ke manje ufuna siwuphendule. Inkosi uJesu yabethelwa nini kwelikamoya? Yabethelwa nini esiphambanweni? Ngoba njengoba ibetheliwe 2000 years ago kwakugcwaliswa nje. Njengoba nathi siphila ngisizogcwalisa lento yenze umhlaba. Sambulo 13 verse 8. Bayakhuleka kuso isilo bonke abaphile emhlabeni wonke ogama lakhe lingalotshwanga encwadini yokuphila yewundlu elihlatshiweyo selokhu kwasekela umhlaba. Le wundlu nalo lahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Phela sasingeke sibhale encwadini yalo ingakahlatshwa, wafe kwahlatshwa uJesu sase siyabhala. Yikho-ke abuTimotheyu khona into ongayinakanga Timotheyu izame ukuyidizelela. Timotheyu wesibili chapter 1 verse 9 lithi owasisindisa wasibusisa ngobizo olungcwele kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa esawuphiwa kuKristu, ukuthi sawuphiwa immediately emva kokuba ehlatshiwe umhlaba ungakasekelwa. Saphiwa umusa ngoba umusa utholakala ngokuchitheka kwegazi lakhe elachitheka kwelikamoya. Salotshwa encwadini yokuphila kwelikamoya umhlaba ungekho, izulu lingekho, ukuthi sasikuphike kwazi yena. Akusihluphi thina lokho, thina sikwazi usifuluke ekhaya la siphuma khona. Lokho esikufunayo kuthiwa-ke ngokwecebo lakhe nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho ikhathi saphiwa lo musa. So-ke iwundlu-ke lahlatshwa elihlatshiweyo selokwasekela umhlaba. Uma ekhona nendlebe makezwe uverse 9 lo. Ifa labangcwele mobuka nento the process yakhe uNkulunkulu thema sesibhalile encwadini oqele bese sakhela ifa labangcwele salilungiselwa nini na. Sibukile izolo Matthew 25 verse 34 khona inkosi izokuthi bangawesokumenesayo zanini ninembusisiwe ngubaba nidle ifa lombuso eliwulungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Bayaziwa nabantu abazongena ezulwini ngoba kade kwahlelwa lo kwaqedwa. Bayaziwa nabantu abazodlela ifa lombuso wezulu kade kwahlelwa lokho kwaegila kodwa kubuhlungu kubuhlungu. Kodwa yonke engithandayo umuntu uNkulunkulu wathi seqedile ngeNiniva wathi in 40 days ngelibhubhisa bazila ukudla bakhala kuNkulunkulu. Inkosi yaqala yagqoka namasaka ingubo yamasaka ukuze umlothele waphenduka uNkulunkulu alibhubhisanga eNiniva. Ingakho uDavid wabhala amaHubo 51 verse 17 ethi umnikelo ngawudelela inkosi inyembezi nenhliziyo yakhumileyo. So ngimthanda lapho uNkulunkulu uthi eseqedile wabaqeda abantu bakhe bakhona bayongena ngopoto ngoba bomthela ngeinyembezi bakhala abese bazwela. Lokho-ke kunginika ithemba
ukuthi nomunye oyihlulelayo ethethe ukuthi mina ngibaliwe ubaliwe mntakababa sicela ukhiphe inyembezi zakho kwenza izwe lishow ezeke ethi asibize abesifazane bazokhipha isilimo ukuze amehlo ethu amukuleke nenyembezi. Yilelo lingithuthuzayo ukuthi uNkulunkulu akamfuni umuntu okhalayo, uyamgona amesule inyembezi. Yiluphi uhlobo losula ngalo ngaphandle ukuthatha ngenze ezulwini. So noma amagama keko uyoyilandulela mayesu kokweni athi hayi mina Nkosi ngacaba ukuthi awungiphethayo abesethenga ngakhuluma ngathi umnikelo wenyembezi ngiyawuhlonipha na uthi wawuphi Nkosi bese ngiveza leli ehleli phambi kwami Nkosi akuwena nje noNonsibani athi kwakuyena okhulumayo kwakuyena. So akekho umuntu ozozilahlela ngaphandle, akekho umuntu ozolinyazwa uSathane athi wena ngathi wenza ukuthi wena wabulala ingane wena wakhipha isisu uzongena ezulwini thana to hell Sathane. Njengoba ngikhala endlini uNkulunkulu ngiyisola nesono sami ngizulwini zosala mina. So akekho nje umuntu ongayilandulela. Kodwa kubuhlungu ukwazi ukuthi abantu abanjengoJuda badalela ukunikela uJesu. Athi uJesu emuyi indodana yomuntu nyokulotshiweyo kodwa maye lo ngoba ngayingcono akazange azale. Ngathi niyalazi lelo vesi besifunda nini? Izolo. Besifunda nini? Sifunda ngathi niyalazi. Kodwa le class lab Matthew 26 verse 24. Matthew 26 verse 24. Indodana yomuntu verse 23 athi kuzibonda amazwi kaJesu. Kepha waphendula wathi ofaka isandla kanye nami esitsheni uyena ozakungikhaphela. Verse 24. Indodana yomuntu iyamuka kambe njengokulotshiweyo ngayo. Kepha maye kulo muntu indodana yomuntu ekhashelwa ngaye ngakukuhle kulo muntu kuba kayizalwanga. Amazwi abuhlungu akhulunywa uJesu. Ngakukuhle lo muntu kuba kayizalwanga. Nazi lo ngisho ukuthini? Isho ukuthi simbongeni uNkulunkulu ngoba kuba kayizalwanga uJuda. Mhlambe kwakuba yimini uJuda. Mhlambe kube wena uJuda. Kaphela uJesu. Ngokuthi uJesu noma noma bazalwanga but the fact ukuthi kwakufanele akhashelwe ukhona ezomreplace uJuda ubani. Uwe noma yini. So simbongeni uNkulunkulu simkhonze ngeqiniso sami ngobungcwele. Ngoba leli thuba esinalo uJuda akatholanga. Kungenxa kaJuda ukuthi sisindisiwe namhlanje. Ngokuba kamkhaphelanga uJesu ngaba kasiphelanga isiphambanweni ngaba sikho. Kubuhlungu ukucabanga ukuthi khona abantu abazogcwalisa imithetho, abazogcwalisa iBhayibheli ngobubi. Bese bakhona abazogcwalisa iBhayibheli ngobuhle. Kuwena ukuthi ukhethe namhlanje. Ufuna ukugcwalisa ngobubi noma ngobuhle but ekugcineni kulotshiwe. Ukuthi uJesu yamuka indodana yomuntu nokulotshiweyo. Kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngalo ntombazana zakhe. Wena uzogcwalisa iBhayibheli ngani? Njengabefundisi bamanga mugcina uwile umphela ubalwa nabo uthi wayishumayeza sibantu bani. Kodwa sasingazi ukuthi uyinyoka. Wathi sezofa waphuza wenza 1 2 no 3 ugcwalisa izwi nje. So kukwena ukuthi ufuna ukugcwalisa kanjani izwi. Kodwa iqinise ekugcineni sizogcwalisa izwi. Uthi uJesu ngizogcwalisa umthetho. Ningasho ukuthi ngizowuchitha. Okusika igunya lokuthi nginathi uqobo lwethu. Sithi sizogcwalisa intebo. Asizile ukuzochitha. Asizogcwalisa abafowethu besingazi siyazi manje. Ukuthi usazoma phambi kwaNkulunkulu uphendule ngecebo akunika lona. Waphuma egcokile esizalweni esikamama. Lithi-ke verse 34 bese ngimfundileni. Zanini nini nibusiwe ngubaba nidla ifa lombuso enilungiselweyo selokwasekela umhlaba. Thina okwethu ukufakaza ngaye ngoba sasinaye. Ukufakaza ngaye ngoba sasinaye. Leli verse engiyangifundele lona ubaba la. uJohn 15 verse 26 and 27.
ngeke ngalichaza kancane. Nxa esefikile umduduze ngiyakumthumela kini evela kuBaba umoya weqiniso ophuma kuBaba kuyena uyakufakaza ngabo. Verse 27. Nani niyakufakaza ngokuba beninami wasekuqaleni. Whenever iBhayibheli ikhotha ekuqaleni lisho uGenesis 1 verse 1. Yini pho thina singafakazi ngayo ngoba sasinaye ekuqaleni. Sinika umsebenzi wokufakaza ngaye ngoba sasinaye ekuqaleni. Nomoya ongcwele uthi ufakaza ngaye. Moya ovela kuBaba ophuma kuBaba. That proceeds from the Father. So ke nani-ke senofakaza ngami ngoba beninami wasekuqaleni. Ubengasho uJesu eqala imishini yakhe. Ubeshe eqaleni ngoba uzogcina etheni angizange ngikwazi. Kodwa akabazi athi ngenani nidla ifa lombuso uBaba anilungisela wona umhlaba ongakasekela. Ngakho-ke masifundisise sengichazile kuMatthew 7:22-23 abaningi abayothi kimi ngalolo suku Nkosi asiprofethanga yini ngegama lakho sakhipha amadimoni ngegama lakho senze imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho khona ngiyakufakaza. Inzima le ndaba noJesu ufakaza kweli sina siyasaba ukufakaza ufakaza uJesu ngiyibukele noma kuthiwa kubizwa abafakazayo mawona lezi inkonzo khona umfundisi wasukuma umafakazi ngoba zaleni ngihlambululeki angasukuma umfundisi bakusukuma uJesu efakaza bakithi sike kanti ufakaza uthi uJesu la yofakaza hayi sifunde angazi bengi lesola fakaza khabe la usuke ekhulumeni kwaNkulunkulu kwena sukuma ufakaza hayi mina ngumfundisi kufakaza abazalwane mhlawumbe usuke ekhulumile angazi kodwa-ke nanti iqiniso uthi uJesu verse 23 khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi kimi nabenzi bobubi. I never knew you. Depart from me, you who practice lawlessness. Ngakho-ke umuntu efika. But when the helper comes, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth, who proceeds from the Father, he will testify of me. Nongcwele uzofakaza ngami. Lo Jesu uyafakaza thina kodwa sifuna ukufakaza. Hayi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ukuthi ngenze kanjani lesikhathi sekusenkonzo yodwa 16:35. Hawu hayi futhi ngibekele kahle ngiyambonga uNkulunkulu. Besilimalile ngalesi sikhathi kodwa sesiphendulile. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicela ubaba umfundisi uShelele asikhulekele sibonge inkonzo. Baba wethu ongcwele, Baba wethu osezulwini, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu onamandla, usukhulumile wakhuluma kahle endlebeni zethu. Siyabonga ngalezi zifundiso okumele sizithathe uNkulunkulu onamandla sihambe ngazo kulomhlaba ngoba izona ezizosiphilisa ekutheni siwubone umbuso wezulu. uNkulunkulu onamandla sesizwile, sesilalelile, sesikhulekela ukuthi wenze inhliziyo zethu kuba zithambele ukwenza izwi lakho. Ngoba uthe ezwini lakho Nkosi Jesu, umuntu oluzwayo angalenzi ufaniswa nendoda evele yakhe nje isisekelo lesingaqinile. Kepha olizwayo aphinda lenze ufaniswa nendoda okwathi isisekelo sendlu sesiqinisile yaphinde yakha indlu yayo. uNkulunkulu onamandla siza inhliziyo zethu zimumathe konke osekushiwo la ngaphambili. uNkulunkulu onamandla sibonga ukwambulelwa
ngezwi lakho, sibonga ukuwambulelwa ngeemfihlakalo zakho uNkulunkulu namandla, ngoba sesihambile isikhathi eside ekuphileni kwethu sithi sikhonza wena Nkosi, kepha singazi ukuthi kanti siyalahleka. Kepha manje namhlanje usambulela ngokunye, usifundisa nangomubi ukuthi uNkulunkulu namandla wayethobisa izizwe, kanti Nkosi thina sazi ukuthi uyisitha esibekiwe sihambe sibhonga phakathi kwethu, kanti uNkulunkulu lo muntu wake wabamuhle phambi kobuso bakho wakujikela. Engathi ungasisiza nathi Nkosi singajiki, singafani nalo mubi bese siyalahlwa njengaye. Engathi ungasisiza uNkulunkulu namandla, sibambe ukusho kwakho, silenze izwi lakho, sihlale kilo ukuze sibe ngabakhululekileyo, ngoba wathi Nkosi Jesu, isigqila sihlala ingunaphakade, kepha indodana ihlala kuze kube ngunaphakade. Asifisi Nkosi ukubanjwa izona bese siphenduka siba izigqila, ngoba Nkosi izigqila ngeke zahlala. Sambona nomntwana kaAbrahama owayezalwe isigqila, kazange hlala kuze kube ngunaphakade, ngoba yayisikhona indodana eyayizelwe ngecebo lakho. uNkulunkulu namandla, siyabonga icebo lakho ukuthi liyaqhubeka. Siyakunxusa Nkosi ukuthi liqhubeke njalo. Labo bakhombile ngomunwe wakho ukuthi balifeze icebo lakho, nokuthi noma ukuthi lifezeke ngabo icebo lakho, yenza Nkosi ukuthi kwambuleke kubo ukuthi ubabizile. Siyabonga Nkosi ngalokho ukukhuluma kwakho, sikhulekela-ke nomntwana wakho sesondlile ngokudla komphefumulo, ukuthi uqhubeke njalo umvulele umnyango wezwi ngaso sonke isikhathi uma emaphambi kwebandla. Umvezele Nkosi imfihlakalo yezulu, umvulele uNkulunkulu namandla imfihlakalo yevangeli, alishumayele ngesibindi, alishumayele ngokungesabi, ukuze abantu abafana nathi baphenduke njengoba sasibhukude ezolweni, silibele sigogobele lapho esasigogobela khona. Kepha ngomlayezo wokubeka enhliziyweni yakhe sathi uma sizwa Nkosi asangazenza kukhona inhliziyo zethu. Siyabonga uNkulunkulu namandla, qhubeka njalo uzibonakalise ngezwi lakho ezimpilweni zethu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.